Nani ngizochaza iladi elincane la olenza maqala unyaka. Angikhulumi ngeladi in general, angigeneralize and abalandeli bami baka TikTok sengike ngalichaza iladi umsuka walo nokuthi lenziwa kanjani, lenziwa ubani, ungalenzela kuphi. Lana nje I'm just here ukuzokhuluma ngeladi lokuqala konyaka noma ibirthday yakho, more like a Thanksgiving. Ubonga impilo nje, ukuqala konyaka literal noma ukuqala konyaka wakho, like you're moving from being 22 you're going to be 23. Bese wenza iladi umeme zonke ihlole zakho nengilosi nomveli nqanga umdali wakho. Yini iladi? Ngiyake ngithi mina ngolimi olokusheshisa nje olwenzela ukuthi kusheshe ku-understandeke, ngiyake ngithi iladi it's a Thanksgiving dinner or Thanksgiving lunch with your guides namadlozi akho nengilosi zakho. Wenze njani-ke uma uzoba nedina noma uzoba nelunch? You invite abantu ozohlala nabo etafuleni. In this case, oba inviteayo ingilosi zakho, amadlozi akho, amathongo, uNkulunkulu uqobo lwakhe, umoya oyingcwele nayo yonke imoya ohamba nayo, yonke nje imoya epresent in your life. Your guides okuyibona abakuhlengayo, abahamba nawe insuku zakho zokuphila. Ubamema kanjani na? Uma uphahla uyaphahla ubike ukuthi uzokwenza into kanje kanje, ucela babizane basondele bezohlala nawe. Uma ukhuleka uyakhuleka ngendlela owenza ngayo uma ngabe ukuxhumana nabo. Ulibike usuku, usibike isikhathi. Mangabe usukwenzile lokho fanele ukwenze at least 3 days before. Usuku lwesi-4 mhlambe kube ilona suku lweladi. Kulo 3 days wenzani? Uyazicleansa wena, uyayiklina ngoba ngeke bafike kukungcolile. Uzila into eziningi, uzila ucansi, uzila ukudla okungasile, uzila umsindo, uzila abantu ababi, uzila ukuhamba imizi yabantu, uzila ukubuya ebusuku ekhaya. Ubuye nje kahle kusakhanya, uyicleanse wena ngezinto zokugeza ezikhona ezitholakalayo. Nala uzolenzela khona iladi uzobeka khona, uyacleansa, uyakorobha, uyafutha, your room aura sprays, uyashisa amasage, uyasmaja, wenza yonke into ukuze mabefika, cause khona abaphuthumayo abafika kuqala khona abalandelayo. Uma befika bayifice iclean indawo babizele kuyona ukuthi uzobahlalisa kuyona. Mase ulibeka-ke iladi, njengoba ngisho ukuthi it's a Thanksgiving, ungalenza ngisho etafuleni endlini ekhaya, in your dinner table, ulenze sadina iladi, liya-welcome-eka nje kahle. Iziphi izibani zeladi? Esibalulekile esimhlophe, noma singasodwa noma ingaba 3 noma ingaba 7. But njengoba uzobe ulibikile bazokubonisa, bazokutshela ukuthi iziphi izibani abayidingayo uma beyidinga. Uma ungazazi ungambuza umelaphi oseduze nawe noma umelaphi enisebenzisana naye okwelaphayo, uyena ozokunika ukuthi ungayibeka lezi zibani nalezi zibani for iladi. Yini-ke ozoyibeka ekudleni kweladi? Remember mawenza iladi awenzi umcimbi, awenzi umsebenzi, wenza nje a little, just a dinner. So kuleli elispecific engikhuluma ngalo njengoba namhlanje usuku kumhla ka-9 January 2023 senza iladi lokubonga unyaka ophelile, samukela unyaka omusha, siqhubeka nezibusiso esizithole ngonyaka ophelile, sicela izibusiso ezintsha namandla amasha okuqhubeka nempilo, sicela bavula iminyango evaliwe yango 2023. Yini-ke ozoyibeka? Asihlabi, asikho isilwane, we do not sacrifice any blood. Ngisho inkukhu le awuyihlabi, uyabeka ama-fruits akho, uyabeka ugologo, iy'phuzo zabo, utshwala obubovu, utshwala obumhlophe, inhlobo yobhiya obaziyo ababewuphuza cause uyabazi. For example, the immediate ogogo noma okhokho owakhula ubabona ububazi ukuthi bebethandani. Ubeka amahewu, ubeka ama-fruit, makunamanono like ekhaya kini kukhona abantwana abadlula noma wena wadlulelwa abantwana, ubeka amadanono, ubeka oswidi, ubeka ama-chips laphaya eladini lakho, ukhanyise ibani bese uyalibika. Ungakhohlwa amanzi, amanzi abaluleke kakhulu. Liyabiza yini iladi? Cha, iladi alibizi, alidingi imali eningi, lidinga lokunako. Uma ungenayo imali yokuphuma uyothenga, ungayithatha nje isinkwa lesesikhona ekhaya, itiye leli elikhona ekhaya, wenza itiye uhambe obeka la ubike khona wathi uzokwenzela khona,
ubagcobele ibhotela esinkweni noma ubagcobele iramu esinkweni, ubeke isinkwa laphaya, ubeke itiye, ubeke amanzi. Kubalulekile-ke ukuthi ubeke into esakhambana, ungagaya ubeke ukhambo oluncane. Uma ngabe ungenayo into yokugaya, uthatha impuphu uyifake enkomishini, like ekota yempuphu le esipheka ngayo ekhaya, ufake amanzi amthukuthuku, ugoqoze, uhambe uyobeka la uzokwenzela khona iladi lakho. Iladi uma uzolenza ngoLwesithathu, lento uyibeka ngoLwesibili ebusuku, kusa ekuseni isibila, imele amahewu, imele ukhamba. Uyakhanyisa ngemali emhlophe noma ukhanyise ngalo 5 rand gold and silver. Abanye babeka u50 rand obovu, iladi lokubonga nelokucela into ezinhle lelo. So leli-ke ngithi mina siyalenza ngelani. Njoba ngisho ukuthi njoba kuJanuary 2023 sibonga unyaka ophelile, sibonga ukuhleleka, ukuhlengeka, bekunama-looting, kunama-floods, kunento zonke, kodwa namhlanje sisaphila. Abanye usavuka uya emsebenzini, abanye bafuna umsebenzi, abanye bafunda esikoleni baqeda kunzima kungelula. Okunye ubonga impilo nje ukuthi usaphila, usanalo ithuba lokwenza ushintsho empilweni yakho. Uphinde umemeze ihlwele ukuthi zingakuhlamuki, ingasuki kuwe, ihambe nawe. Zikuvulele la kuvalwe khona, zikukhanyisele la kumnyama khona. Ilelo-ke iladi engithi ngicela silenze manje njoba kuJanuary noma kuyi-birthday yakho. Ngikhuluma ngeladi eli-specific, angili-generalize iladi. Ikhona ividiyo ku-TikTok echazayo iladi in general. Usungathuza-ke kulawo ukuthi wena iliphi ofuna ukulenza. Ngingakwazi na ukulenza uma ngisemqashweni iladi? Yes, uyakwazi ukulenza uma usemqashweni, ngoba phela mhla uphuma ekhaya uyo emsebenzini wathola umqasho wawubika ngithi. Ngikhona ividiyo ku-TikTok echazayo ukuthi ubika kanjani umqasho wakho. So uyakwazi ukwenza iladi emqashweni. Kepha ukwazi ukwenza iladi uma ngabe umqasho wakho u-1 room, ubuye ubize umuntu wakho nithokozisane la. Cha, fanele kuphumele ngaphandle-ke uyothenga indawo. Iyathenga indawo, uyalibikela idlozi, ulichazele ukuthi nizohlanganela kuphi, nidlele kuphi. Ngembuzo sesingahlangana kuma-comments noma sihlangane ku-TikTok. Ikhasi lika-TikTok lithi @Makhosi Zanemvula. Camako makwandu kukhanya kudeda umnyama.